bonke anezirekhodi ekubale ngempela umsisi uyena usingayo kulo mcimbi kamhlanje kaNosinyembezi ukufa lokho kungibangela amazinyo abushelelezi kodwa sithandwa sami ukuyeka usabopha amatumu wena nje indaba ifa nayikhaya besibona ngawe indaba ifa kunokushiya simpofu siyindlenyama empelwa lezokufa kodwa wafisa ukukhandela ibakele mina ngimale kakhulu kwezothando angisenaso isiqiniseko sokuthi ngisanalo yini uthando mina ngimale kakhulu kwezothando ebiqiniso ngisaqala isiqiniseko sokuthi ngisanalo yini uthando kunokungifikela ukuthi ngibe iqala ngoba benazi konke ngayo kodwa kuke ngixoxele khona ngayo kodwa futhi nginokuzibona kuyini isithutha ungaboni konke ebelibona kanti vele kungani mina ngibone ningaboni mina ngibone ngingaboni sonke besibona singaboni ngasoyini mina ngibonile cha ukuthi angaluvalanga ngento ungulabele beka sengikwazi konke ebenikwazi ngingakwazi kepha ngikwazi ngeke ngikwazi ngingakazi beka sengikwazi konke ebenikwazi ngingakwazi kepha nina nikwazi ebenikwazi ngingakwazi kuyafana ukuhlukana ngokuhlalela sitholile kuphela kube ukuthi sikuthini kuphazamiseke ngakho ningangibeki icala kwisinqumo sami ngoba enikwazi ngiyakwazi ngingikwazi ngingakwazi kunomehluko phakathi kothando nothando khona lothando oqala ukuze ningeke nithande nalapho ungekho izwena ukazi bathandisiswa imbonisa isithombe sabasothandweni emcabangweni imbuzi khona yini umfanekiso wakho ngithanda ngokuqhathanisa ukuthi makhunjini bangiyengenze njani makwenzeka ntolo sangambekezelela imtshela ukuthi konke ukufunda ngayo ngifundazisa phela olwamnayo soqanda simabili ukuba nolakanini ikhaya mina sengiyilula sekufana nendlovu ezosala kabushutha sithole yazi ilimale kakhulu sengiyakona ukuthi kwabezansi ukwezinyawo ngekasabele kodwa ngimanje lithathe lincane ngalo sodele inkonzo abantu abathathu engizobabiza manje nabo bengicela sibaphe very simple respect ebaphe abanye but before that ngicela ngiqalishe ngizaqala ngwazile ukubalalela okokuqala umfethu ingane kamama the chairperson of the project session umuntu nami engafunda kuyena engibenzakho uthisha
abe ngumfundisi ashe aphindishise mina ngoba uthisha wami igama lakhe uShenge uMilusi Shenge uMilusi Shenge uzolandela uAnushwa Lungelo elandelwe nguSandile Osama bazongena kulandelana xa beshaba sebona Ilana nginolwazi lokwazi ukuba okunye kuhle ungakwazi. Ilana nginolwazi lokwazi ukuba okunye kuhle ungakwazi. Ilana ngizoshumayela kunina bezulu ngoba thina singabezulu elphezulu siwuzulu emnyama nje undlela simhlophe siucabeka kwezindlela ezaphunjwa asebamathamba mhlophe ukumamatheka kokanandi ekhangwa ukugeza kogodolo omnyama lakanobamba sumphakama lemnyama kamakeba kulwabenguni ulubanise ugeqe amagula ngosikompilo lakwantu kulabantu abayizinkunzi ematholeni ube ngokwathile umbele ngoba ekugcineni kongokuhloba nenhlobomo yeningizimu izulu lesiningi izihlanga ungamandla endlovu emveni kokumemeza kwephiko lenduna yempi ithi ayihloma ihlasele manje izulu hlangana uhlabane uhlabahlose mqaqe emthatheni yakho gijima elikanodume hlezi udlunge impilo ekuhluphekeni sizwe sikamenzi vuka ngezandla zakho ubumbe udide abaphaki bempi ngempumelelo sizwe sikasoditase zulu phakame vuka ukhuze ihawu ngoba isitha sithunga intebe ngempi sitavele ukudla amahawu ngomhawu wokusobozela konke okuyikugula kithi usale khala iphungezi zulu uphansi manje zulu phakama okomhlanga umiseko nontombi enyokeni besudiyesele okwabongo lwakithi ushaya isifuba ngoba wena umkhulu ufakazi ukuthana bakho emlambo kwenya uhlangene manje zulu hlangana kamahubo asendulo wephule inkungu ekhungethe abaduwayo amaqaphelo uqaphelele izinkulu ezihuba mayenkomabili ngesifiso sokubona umaqembu ngakho okomgaqo kwamathenolimu usulu hlangana okwesihle isisu esabonwa yilanga zulu phakama okothulule sichwe ekuzalweni zulu hlangana okamlilwane kandaba oyengweni zulu phakama ngoba thina singabezulu eliphezulu siwuzulu emnyama nje undlela simhlophe mina ngilanga ngizoshumayela kanti lesi sikole asizona nezezethu kepha sinabanikazi ekhaya konke kungashayi inkondlo yesilungu phila nabantu abasifisela ubuhle kepha kungabi buhle kwendlu kwabo okwabo nje ukusibona singaphansi kwabo babona balawulwa imoya yogozovu noleviathana kwele ngabade umkhumiso ulingene izidondolo sibonakala ngamadolo nje ukuthi sijulukelale empande yesonto sikawulaze epuke sibuye nempande yesikhoba kwele ngabade abantu kabaye kancane bengamanzi siphila nabantu abasifisela ubuhle kepha kungabi buhle kwendlu kwabo sanibona akubonakali usho ngani awumuzwa lemini ziqinisiba isihlabathi impela itala lembula yengubo lingene shi nasesicathulweni ezingafanele
babhekwa ngokubende inyama bengayidlile, balala bebaliwe ngenombolo ababengayidalile, bafuthi ngalo mthetho nesandla sokuthi abafuthi abangenacala befakwa amasongo kasigonyela. Zelelezi zikaqanaka zikhomba ngophakathi ngaphandle, bayafa abafuthi abangenacala isankahlu ngaphakathi. Yabo umthetho wabathobele kanjani umthetho wabo phela umthetho wabo ungathobekile, ngoba siphambana nogogo esikhwili. Xashana nalabantu ekumele ngabe bazivikela kuba yibona uqobo abasihlinzele ezinkini. Bafowethu mina ngisayisoyi imphakathi eqobo uzibambela wena mathupha umthetho ngezandla, ngoba nabakazidongo sebenokuba yithupha zogwayini ngesigila mkhulu. Zigcwele iziziba ihlabathi impela ikala levula ingubo limeshi nasezicathulweni ezingafanele. Bafowethu unemphefumulo evandle njeni ongafanele egameni lenkece, ngoba vele lenkece isishobalo ukuziphungela nezidongo. Zigcwele iziziba ihlabathi impela ikala